Owesifazane uNdlunkulu. Umcengezi wegolide endlini kaSolomoni. Imbenge yewayini elibomvu emzini kaFaro. Ukubenyezela nokukhephuza kwamafutha esilevini sika-Aroni. Ingonyama yesifazane ezingela ingaboni isifazane. Ningamandla emahlombe kaDavide kweyakhe indwayimane, niyitshe elikhethekileyo nobuza uGoliath nishaya kuzwakale. Niyokuthamba kwenhliziyo yelanga esishelwe izinkulungwane zezinkanyezi amajaha qede niyosiqomela inyanga niyokukhanya niwuncibilika kothingo lwenkosazana niyimbali enhle ezinweleni zika-Esteri niqhakazile emakhosazana niwuketshezi oluphuma mhla amazulu ejabulile ningokuvuleka kwembali entwasahlobo ningumzwilili odanisa izinyosi nina noju lwezinyosi uswidi omnandi niwunyakaza kwamaphiko ovemvane seliyoshona ilanga ekuseni ubuhle mabuvuka buyasiphophotha bufisa ukufana nani owesifazane onothando olungenamkhawulo olungenambandela undlunkulu ongadinge mqhele bathi niyimbokodo mina ngiphike ngithi naniyidwala mabethi niyidwala mina ngiphike ngithi naniyintaba mabethi niyintaba mina ngiphike ngithi nanombala ohlaza esibhakabhakeni ngaphandle kwenu isibhakabhaka kasilutho owesifazane wonsundu osho ngamabala eqolo imigqamigqa imiyaba akulona icala kepha imibhalo eyofunda mhla yaphindi yakhanya inkanyezi yalandelwa izazi zasempumalanga nibahlilanga liphuma lizilahla kunina ngesikhulu isililo lifisa nje noma iconsi lobuhle benu niminjalo nina owesifazane onomusa isihawu esimhlophe inhliziyo engenagqubu nakhiwe ngendlela ethanda ukuhluka niyaxola kepha anikhohlwa owesifazane muhle engaxutshwe nalutho nithathe njalo isiphalaphala engahluziwe nomcibisholo esandleni seqhawe niyindandatho emnweni wesilo samabandla nobuntukuntuku bolwandle lwasendiya nokubenyezela kota la kude buduze buqamama ngamunye ngamunye niyingxenye yesithombe sezulu mangase sinihlanganise nakanjani singasakha ningukuqhuma kwembewu yamagilebhisi ningukunambitheka kwewayini lasentaliyane ningukucweba kwesichotho saserashiya ningukuvunda komhlabathi wase-Afrika ningafaniswa nomgcagco wenkazimulo nesikhathi phezu kwesivuno sikakolweni e-Afrika ninemizimba enemfihlakalo phakathi la umntwana aqasha khona eseyihlule aze abe usana izinyanga eziyisishiyagalolunye qede masephumile nimkhiphela ubiso lomhlophe qwakazihluzwaphi nina niwucu esihlakaleni sikaJehova mhla isemathandweni niyimbali ephuzi eyondliwa imisebe yelanga ningamapatshaza ningamapetshisi Ningamatshafaza iziphalaphala ngiyanihlonipha sifazane. Ninokulahlekelwa igazi zonke izinyanga. Ebusweni nisho ngamabala kodwa nginina konke lokungathi ubala. Ningomama ningobaba ngisho wesilisa imbala esibelethweni uqale ngowesifazane basho njalo sosayensi. Nigcwalisile umhlaba, nilethile imfihlakalo ezweni. Ninokuzala abantwana ngobukhulu ubuhlungu kodwa nibekezele. Azababala aphume nanezinyawo. Nyawonhle ngisho ngezimhlophe qwa kuhlokobisa oluncela amathole sifazane isigqoko ngiyasithula nophaphe ngiyakuphula ngingondlunkulu.